ngiyahola, ngihola impesheni. Uma ngibuya empeshenini ufuna imali yami ngenkani, kufanele ngimnike imali yami ngenkani. Ngihlale ngikhala njalo la ekhaya, ngikhalisa u-1. Uyasangana wena. Uyasangana yini Ubaba uyasangana. yini ozoyenza? Uyasangana. Hleli nje bantu bami ufuna ukudla okuphambili okuphezulu, akakudla ukudla okungena inyama. Uma ngipheka ubhontshisi akawufuni ubhontshisi, uthi ufuna inyama, ufuna inyama. Knock knock ekhaya. Yaphila ko. Ngibona. Yeah, unithamba khali. Siyaphila ngani zami. Siyaphila. Hawu kunengoda ngimphindile bantwana. Asiyaxolisa yasadukile kanje koko. Hawu kanjani ngiyaxolisa na. Bantu bami umzukulu wami lo uma wakhe washona wamshiya kumina. Wakhuliswa yimina. U1 igama lakhe. Kusukela emncaneni bakhe ngimkhulisa ngimnika imali ngisho yokudla esikoleni azabe ngaka. Ngiyahola, ngihola impesheni. Uma ngibuya empeshenini ufuna imali yami ngenkani, kufanele ngimnike imali yami ngenkani. Ngihlale ngikhala njalo la ekhaya, ngikhalisa u1. Into ayenza kumina ebuhlungu. Athatha imali yami ayoyidla namantombazane. Wenzela namasimbo wenzayo baba. Athenge nezidakamizwa, aphuze, abheme nabangani bakhe. Uyabuya ntambama uzofuna ukudla ngenkani. Lokudla angakaze akhiphele ngisho isenti njengoba mina ngizondla ngempesheni ingekho umuntu la ekhaya osebenzayo. Umkhuba walengane kodwa lengane yashiwo nina ngayikhulisa incane. Bengitshela ukuthi iyona ngane le ezongigada la ekhaya noma ngifi iyona eyongingcwaba. Kodwa indlela engihlukumeza ngayo ngize ngibhalele kulo hlelo lenu nje ukuthi ake nizongisiza abantu abami. Kwanamhlanje njengoba nifikile angazi noma ngizolala yini. Noma uzonginquma noma uzonze njani njengoba sengibize mina nje. Ewu. Bazoyenza amasimbo, bazoyenza uthubi kodwa mfowethu. Ukwaya ngubhemi ngibhema lokuhlaza. Yini ubhema intasha? Intasha angiyazi lonto baba. Ayasangana bafo lento le iyasangana. Ngana amaphilisi. Uyasangana wena. Uyasangana yini ozoyenza? Ubaba uyasangana. Yini ozoyenza? Uyasangana. Hleli nje bantu bami ufuna ukudla okuphambili okuphezulu, akakudla ukudla okungena inyama. Uma ngipheka ubhontshisi akawufuni ubhontshisi, uthi ufuna inyama, ufuna inyama. Le nyama ethengoba angithi uma uthengele lento lethengwayo engane zami le yiphakeshana 5 kg wenyama. Fanele ngiubalela inyanga ngoba ngoze ngiphinde ngihole enye impesheni. Yena ufuna ukudla zonke insuku, ufuna ukudla zonke insuku. Awuthule wena.